Uyabona le ngifuna ukuthi niyibambe ingene la igcile kuma-comrades omkhonto wesizwe. Ama-comrades abazwani emawadini, ayalwa futhi noma ungafikaphi nje kusho ukuthi isitayela. Ayalwa ama-comrades abazwani. Nibangani? Yini le nibanga kangaka? Ngoba ngeke ngithi nibanga amandla. Amandla siwumkhonto wesizwe sikakawathathi, ipower asikabi nayo. Lesi isikhathi sokuthi nibe united ukuze noma ke kwenze kumusa ikhansela ezophuma kube lo mkhonto wesizwe. Nibangelani? Yini le nibanga? Awazwana ama-comrades emawadini? Nabo kade bafika bashiye bezwana last month kule nyanga bazwani ngokuzayo sexabene abanye. Nibangani? Yini nibangayo? Ngoba phela kusafunwa amandla nawo akakafikwa kuwo. Nina seniyalwa, anisazwani, anisakhulumisani. Nenzani? Uma nibheka wena ewadini yakho ubona ukuthi lamandla nizogcina niwatholile. Lento eniyenzayo ivulela amanye amaphathi ithuba lokuthi akwazi ukuwina ukhetho ngoba nina senibanga into ingakafiki nakunina. Nizobe nifike nini kulabo abantu abazobe benivotele makwenzakalileke ukuthi nawina. Ma-comrades niyadlala nini? Niyadlala ngomkhonto kaBaba Zuma, niyadlala ngawo seniwenze owenu, nifuna ukubenefitha nina. Nenza yonke into wrong le. Akuyona indlela yokwenza. Niyaxabana emawadini uthi uyabuya usibanibani akasakhulumisani nosibanibani, usibanibani wenza ukuthi ubani udikilile. Nenzani? Niyowina kodwa mawuyibheka-ke nje ewadini yakho. Wona umkhonto uyokwazi ukuthi ube nenhlanhla ikhansela liphuma emkhontweni ngoba njengamanje nibanga into ongamele ngabe nayibanga. Into eningakabi neshow ukuthi nizoyithola yini kodwa cha senigcabene anisazwana nisakhulumisana kubi. Nenzani? Nidlala ngeqembu likaBaba Zuma Nkosi yami elikhulu kangaka elihle kangaka. Nibangani?